umshado bethu esisike sayibuka la kwi-television kumele sibayeni kwenziwani nalapho idlozi liyadinwa liyathukuthela nalapho Kusuzwa ngosenza ngakhona nomkabayi. Hayi bangithi mina nomsebenzi ngalento yamadlozi abuya liphashise kwayona nilokhu lethi namadlozi liphashise. Ngithi mina lapha eMthimoti nginembono lapha eMamuti. Kunganjani ke sithi ukuphuma esitwenini kuze kufike iloya asiphume ngempela baba. Mangixini-ke mina sekutshela mama mina ngifuna ukulawulwa ijimjimo nejawujawu ezingazazi efike ziphashele bese ngifuna ukotelo ngeke Mana lokhu mina ngithi mina Mwelaseni asithi ukhohle bize sibese sibathana noma sengibuya sengithi simhaleliso lezena na ice cream. hayi wena ngathi uxabana nabantu nje ufuneka mawusuka bomusa uqala ukuthi vele ngiphume thona escreenini Singaphinde sibefuna wena uxabana nabantu ungakabuyisi bathuka kanganazi ubuyisa khona uzokabhala ikomenti la elokuzaneni la uvele umthuka wena uvele umthuka itshangcono nje umuke wathi bo hayi sengiyakhohlwa escreenini sibuya mntakwethu. hayi kodwa-ke mfana yabona ukuze-ke kubonakale kuzofuneke Buka phela yazi uqinisile yazi mina ngixabana nabantu namanje labathi khona enye intokazi ethe kimi kuzomela ngilanye mangabe ngenza le video yamnakwethu ngase ngithi ethi vele wena kuzomela ulanye wena ngathi mina kodwa nawe ngathi ngalamane icubu phela ngoba egazini muno ngathi uthe ukuboqo funa kulamane icubu uthi kuba isitutu bheka Shine it. ishaya wena ayi mina Shine it. Yakuza usufuna ukuphela. ishaya wena Mwelasi Ubusathi ke wena ufuneka ulanye kanjani ke gogo? ithenye intokazi cela mina vele kufanele ukuthi ngilanywe ngathi mina nayo kumele icubu zithi ukulamana egazini bengakadli bese ukuthi sonke kumele kulamaneke kodwa kuhlukaneni kwelanyo ngathi mina kodwa ngisho kahle Mwelasi ngathi nawe bhipina lamaniki incubu nana usombituthi wena ituthi ubuthi uboshudu tutu yeko bomba ka ngathi kwame satululwa Mama, kodwa yazi ngifunani wemama. yebo mama Ngifuna kunezinkulumo zethu sibe nazo on the side. Ngiyafuna ukufundisa abantu ukuthi imela kanjani lento ye-cyberbullying. Yabo uyihandlisha nje kanjani. And I'm happy so far ukuthi mama uyangilalela yazi ngiyakuthanda mashezi mfethu awuvo yazi ngiyakubuka la ku live bakho wena ngikubuka uwedwa ngisho ukuthi uzofika la kumina yazana shawucingo lube lodwa ngidiyana isinto yakho uthi yethi ngiyabona uyibohlololo mntana ayi ngiyakusebenza siyafana Mwelasi yeso hayi baqinisile wena Tabe nabo ufana njalo uku-actor nabo ufana. Ngalesinqoma abantu basihamba ndawonye. Yazi le ngoma bethi asifani kodwa siyafanelana. Mama, ngiyake ngifunde incwadi ngiyathanda mawuyilalele nawe le ncwadi. Ngiyazi ukuthi uyayazi. Eyakwami phela weMwelasi uyadinga ukuthi ngihlale ngiyilalele. Ngithola ngala kodwa isoka lami kusho mina sengihlele ngedwa ngithi kodwa udali kodwa kulungile. Ngiyayiqhenya ngawe mntakwethu yezwana. Yabonga yazi
Emzameni yakho yonke nje ngiyazi ukuthi awuyizameli wena kodwa nami ngiphakathi kuyona. Kwenza ngiqhenye kakhulu nje ngendodo eyiyona. Angilindele ukuthi mhlawumbe komunye umuntu kumfikele ukuyiqhenya kodwa mina cha ngiyiqhenya ngawo. Ngathi ungaqhubeka njalo nje uNkulunkulu akulebe enginezezelela ubuhlakani ube yile ndodo eyiyona naphakathi. Ona tubalihla Polat. Oh, hawu sawe. Cha ngiyabonga mama. Indoda enhle ezamanje. Indoda enhle enembala eminingi ingabe umbala odwa nje kuphela. Engikwenzayo ngikwenzela bonke abathandekayo nabathandiweyo kimi, abanye ngabegazi, abanye ngabobuhlobo. Bese ngikwenzela kumhlaba nje cishe wonke. Lencwadi ekazwelonke. Kukhona isikhathi la ke ngibona khona ukuthi yazini angingabe ngisasifunda isigcawu esilandelayo. Senele lesi ake ngivele nje ngihambe ngaso. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uyangisupporta every other time before ngene la. Ayikho into engijabulisa njengokuthola umyalezo osukuvela kuwena usho whatever usikukuzo. Iyangichaza lo ungayiyekile ngoba isikhathi esiningi thina kuba fast ukuthi sikhulume sigxeke sikhalaze kunokuba sincome. So le nje yokusincoma iyenza ukuthi noma besinamabala shini siwashinte lentosi yokuthi siyithulela ukuncoma. Ngiyabonga nje mama ungayiyeke. Yebo. Before ufunda incwadi wemola sengifuna ukudlula kancane kuleyo ukuthi imizamo yami yaziwa wena futhi zange waze wangingabela uqhubeka nemizamo ebengizama kuze kube namhlanje. So kuleyo ukudila nabantu mhlawumbe abasuke bebuka nendlela yabo. Akukho mina kunginika ithemba nokungigqugquzelela okundlula lokho ukuthi uthi noma ngikude bese uthi mama ngiyakubona njalo qhubeka wedlaba inhle lento yenza mina ngihamba nginethemba noma bangayibuka thini yena kodwa ngithi owami uthe yabo kodwa ubulapho nje baby akubona mina phela ngazi ikini mina